Isilo kuphela esinegunya lokuba nebutho. Akekho umuntu ongayibiza ngebutho engagunyaziwe isilo engekho ngaphansi kwenkosi. Alikho ibutho nje lithathe emoyeni. Umuntu avuka athi usewubutho, usevukwa usinga, usefuna ukupakini. Unomthebe wethu kuphela. Igama elokusilibambile ingonyama yalikhuluma esandlwane ukuthi lapha kwaZulu singabantu bokuthula. Singabantu bokubekezelelana. Singabantu ukuthi sibamukele abanye abantu. Asikaze sithi silo ayihlome. Ngakho-ke abantu besilo abasemahostela abangaluthwa abantu abangosomathuba abazofuna ukuhlomisa impi yesilo umnikazi wempi engashona. Ngakho kuba khona kweso lesilo kuzogcizelela lokho ukuthi lapha embusweni wakwaZulu kune-order yakhona. Awuvele nje uvuke ekuseni bese uvukwa amadla ingozi bese uthi kukhona into ozoyenza ungajutshiwe ungathunyiwe. Abantu abaningi bathe kuphakela umthakathi emva kokuzwa le nkulumo noma ke emva kokusabalala kwale nkulumo. Lokho kwenze naye ayiphendula inkulumo ngobuhlakani, kanti-ke yacacela nombani ukuthi cha lento ekhulunywa umnomzane laphana ke u-MC wakwaCopter unolwazi oluthe ukufinqeka kancane olungaphelele. Ngiyakubekela la kuphina kube lafuna khona nomzane ngamanje ngosuku lokuqala ulanca uthi kulungele upress i-subscribe button wenze sure ukuthi uyalike ukuze njalo masifaka ama-video kuba wena oqala uthola notification. Zonke lezi zinto ezenzayo zimahala njengoba ke kanza ukuthi kulethele ivideo ehamba phambili laphana ngokuxhumana uphakela umthakathi ephendula ke MC uthula sizwe Buthelezi ekula abethi khona awunalo ilungelo lokuthi ungavela usukuthatha ibutho lesilo bese usomathuba nje uvela ukuthatha ibutho lesilo bese uhlomisa impi uthi ayihlasela ngoba nakho ubona ithuba engcono. Phakela umthakathi ube sethola ithuba naye wayiphendula lenkulumo wathi sanibona ingane zakwethu, sanibona abantu bakithi eSouth Africa. Sanibona ngithemba ukuthi niyaphila bafowethu, ngiyaphila nami. Athi ngilungise nangu nje Nkosi yami. Oyedwa nje umfowethu oyiphathelwe isitilesi. Simsize ngoba ningawanaki ke amakwerekwere bafowethu, ningaze niphatheke kabi. Ngicela umuntu ofollowa mina ngawanaka amakwerekwere. Mina I'm standing up for my country. I'm the man, you know, and I know ukuthi I'm a man. So ubudoda kimi bachazwa ukuthi buyini. Ingakho ningibona ngisukumela izwe nje. Ingakho ningibona ngidela konke. Yabo. So amakwerekwere ningawanaki. Abantu nje laba abane stress abahlukumezekile, kubheda induna yakhe le emakhaya, kubheda umengameli wakhe, kubheda yena. Manje uma esefika lapho ufika nje ngosami evele into yakhe yonakele kakhulu. So ke sibeke umoya phansi. Bafowethu, ngiyabona abantu abaningi bayangithega lapha ku Facebook, bangithega noma bangibalula lapha entweni enkulumeni ka Mhlonishwa uthula sizwe Buthelezi ondunankulu kaZulu MC wakwaCopter. Lento ebikhulunywa uShenge iyiqiniso bafowethu, simtshela iqiniso ngoba kufuneka ukuthi uma uyindoda into ithi mayingahambisani nawe noma ibukeka iphambana nawe mhlambe nezinto ozenzayo bese uphika ubuqiniso bayo. Lento esho uShenge wokuqala undunankulu kaZulu Shenge kungumsebenzi wakhe ukuthi afundise isizwe. Kungumsebenzi wakhe ukuthi afundise isizwe ngezinto zaseNdlunkulu. Iwona umsebenzi wakhe ngempela njengondunankulu. Njengoba nibona abantu befaka amazipho engwe bengawona amakhosi, nibona abantu befaka amambatha bengawona amakhosi,
befaka izikhumba zezingwe bengawona amakhosi. Izo zonke izinto lezo ke abantu phaqa abafana nophakela umthakathi befaka izikhumba befaka amambatho engwe befaka izinto ezifakwa ngamakhosi ugcine uma kuzibutho ugcina ungakwazi ukubona ukuthi ubani inkosi phakathi kwalabo abantu. Izona ke izinto eziyimisebenzi kaNdunankulu lezo ukuthi kube izinto abayisebenzayo nabadidiyeli besilo naye njengoNdunankulu. So ke lokhu nje akushoyo ngokuthi ibutho ngelengonyama ngempela uqinisile ayikho ibutho nje ibutho ngelenkosi ngelengonyama. Amakhosi mase hlanganisa amabutho akhe leli butho lisuke liphambi kwesilo kusuke kuyibutho lengonyama. Ibutho liba yibutho kuphela ngelanga inkosi esuke ibize ngalabantu. Phela sikhumbule ukuthi abantu bangamadoda emizi. Sikhumbule ukuthi abantu abodliwa ngamakhosi. Sikhumbule ukuthi amakhosi amaningi abantu awabasizi ngalutho. Namanje njengoba kulwelwe izwe amakhosi abantu awabasizi ngalutho. Amanye wawo awafuni ngisho namakwerekwere amakhosi. So ke abantu ngeke bengaphili ngenxa yokuthi amakhosi wona amanye awaqondi ukuthi umsebenzi wawo kufanele kube ukuthi alekelele isizwe avikele isizwe. Umsebenzi wamakhosi ukubusa phezulu kwabantu. Inkosi ngeke ibuse phezulu kwabantu abantu bengasebenzi. Inkosi ngeke ibuse phezulu kwabantu abantu behluphekile behlushwa amakwerekwere inkosi ithule. Besithi inkosi iyabusa. Inkosi ngeke ibuse abantu bethathelwe imisebenzi emncane okuyiyona egcine amagceke eyenze kwaba khona lamakhaya khona inkosi ephila ngaphezulu kwawo. So ke amakhosi njengamakhosi oZondi, inkosi yakwaMandlakazi, inkosi yakwaMnqobokazi, inkosi yakwamthembu eMsinga, amakhosi afuna ukushayelwa amahlombe ihlombe kakhulu lawo ngoba amakhosi akwazile ukuthi athi madoda lungisani kodwa nilungise ngendlela enokuthula nothando. Nilungise ngendlela enenhlonipho nikhumbule ukuthi abantu noma nibacela ukuthi abahambe kodwa bangabantu. So ke ngiyafisa mina ukuthi nazi ukuthi le nkulumo ebekhulunywa uShenge iyiqiniso. La madoda agcwele la kule mizi awalona ibutho zonke izinsuku. La madoda nje agcwele kule mizi le nje bakhila amadoda ezakhela wona engakhelwa amakhosi engakhelwa isilo imizi yawo awalona ibutho zonke izinsuku. Ayibutho lenkosi uma inkosi ibize abantu. Ubechaza lokho kuNdunankulu ukuthi abantu abakhumbule ukuthi ibutho ngelengonyama. Ibutho sonke singabesilo. Ingakho kuzo zonke izinkulumo zami ongilalela mina ngiqala ngokukhulekela isilo ngoba ngiyazazi ukuthi ngingowesilo. Ngisho ngeniphendula la ko Facebook isikhathi esiningi ngisebenzisa leyo mpendulo noma ngabe ukhulume inkulumo ende kangakanani noma iyinhle leyo nkulumo ngiyaye ngithi leyo nkulumo ngithi ke wena wesilo ngoba kuyindlela yokukhombisa ukuthi thina sonke singabenkosi umuntu ngowenkosi. Kodwa ke yize ke abantu mamhla inkosi babizile bangabesilo kodwa lapha ukuhlupheka kwabo kwansuku zonke ngishisilo ngabe siyathanda njoba sazi ukuthi isilo siyathanda ukuthi abantu basobethuthuka kodwa njoba singenawo amandla naso amandla ephethwe uhulumeni ingakho ke abantu bekwazi benelungelo futhi lokuyisukumela beveze ukunganyami kwabo ngezinto ezithile ngaphandle kokuthi bone ngaphandle kokuthi bethuke inhlamba. Kunabantu lapho bafowethu zonke izinsuku abathukana nengonyama. Ibona abantu okufuna kudilwe nabo lapho. Akungadilwa nabantu abenza into eqondile. Nohulumeni ngisho Ramaphosa umengameli Ramaphosa kungafanele ukuthi abukisiswe mangathiwa nje sefuna ukuhlasela abantu abenza into ekahle abangalwi namuntu. Lezi insizwa ke njoba abantu bengibalula kangaka kule nkulumo kaNdunankulu bedideka kufanele bafowethu siqonde ukuthi laba abantu abahamba lapha emgwaqweni laba abantu abasuke behlanganiswe lapha emgwaqweni basuke benganikwanga imoto basuke bengakhokhelwanga mali basuke beveza umbono wabo nothando lwabo ngesizwe hayi ukuthi basuke mhlambe bedlula abantu badlula izinto ezinama budget. Imkhosi lena ekhona yamakhosi inama budget kodwa laba abantu basukuma
bengana budget bengenalutho besukume belwele izwe labo. So ke singahlanganisi izinto ezimbili ezingahlangani. Laba abantu enibabonela emgwaqweni sihamba nabo silwa lempe silwayo yokuthi izwe alilunge. Akubona ibutho bakwethu. Asisifundeni isiZulu abanye phela nakuyo lento yaseNdlunkulu nakuyo lento yobunsizwa namabutho nezinto zaseNdlunkulu nje zonke jikelele. Abanye bayafika kuzo abazazi kahle. Uyabona? So ke ibutho yinsizwa zamakhosi ngokwehlukana ezisuke seyibuthene ndawonye lapha ingonyama ekhona khona. Ibutho yinsizwa zesizwe senkosi esuke seyiqoqwe izinduna zenkosi ngokwehlukana zibayilethe enkosini bese mase ididiyelwe seyihlangene ke lezo insizwa zibizwa ngebutho. Uma ngabe amabutho amakhosi onke njengoba ingonyama isuke ibiza amakhosi eyohlangana emashobeni lezo zizwe zamakhosi ngokwehlukana uma seyihlanganisiwe zibizwa ngokuthi yibutho. Ziqhamuka zingamabutho amakhosi bese ziyahlangana ididiyelwe bese ke ziba yibutho lengonyama. So ke uma ngabe ke insizwa zingabizwanga inkosi sizinsizwa nje zonke izinsuku la sinokuhlupheka okusibhekile zonke izinsuku la sineyinkinga ezisibhekile thina asinamali thina asinama budget thina asinalutho thina siyayihluphekela zonke izinsuku. Abantu bokufika esikhala ngazo la emphakathini zihlupha thina nezingane zethu ezethi ingane ayifundi nabelungu ezethi ingane ayihambi ngeemoto eziprivate maziye emsebenzini ezethi ingane azinabo baba abanamala allowances amaningi emsebenzini abayisebenzayo zisetshenzwa yithi lezo ingane ihamba ngeenyawo zezikoleni sisukumela lezo zimo. Lezi ingane nje zidla ama snacks la yingane zezinsizwa akuzona izingane zebutho. Lezi ingane ezifayo ezibulawa ama snacks amakwerekwere yingane zebutho. Sorry ingane zezinsizwa akuzona izingane zebutho izingane zezinsizwa izingane zamadoda. Uyabona? Yothi ke mangabe sesibiziwe ke sahlanganiswa inkosi bese siba yibutho. Alikho ke ibutho insuku zonke. Ibutho liba khona mhla inkosi bize. Ngeke uhlangane nje nomuntu la emgwaqweni. Uhlangane nabantu behambela be10 beyiyela emshadweni kana insizwa yakithi siya kuyo sonke ngoJune. Na insizwa yakwaTetha lapha eMelmont. Uhlangane nalezo insizwa lezo ebese uthi lezo insizwa seziyibutho cha. Insizwa maziyodeni odwendweni lwensizwa izinsizwa lezo. Insizwa njengoba siyihlanganise kanjena amadoda nobaba nabafana bethu ingane zethu na wonke umsisukumela izwe yinsizwa lezi akulona ibutho. Ningaphambanisi inkulumo enhle kaShenge akhuluma khona ngebutho ekhuluma khona ngele ibutho alikho akukho lapha elihlala khona ibutho. Ibutho liba yibutho mase kuhlangene siyinsizwa zilethwe enkosini. So ke ngicela mina ningangitheki einkulumeni zabaholi abasuke beyikhulumela ezinye izinto ezingahlangani nalokho engikwenzayo. Mina nginolwazi bancane kabi abantu bancane kakhulu abantu abanolwazi lwezinto zobukhosi nendlela izinto zobukhosi kumele imiswe ngayo kunolwazi enginalo bancane khona ngisho amakhosi angenalo ulwazi enginalo mina ngezinto eziphathelene